ngeke mixeke kahle like ibe ama-scones. uMasiho Mphila oneminyaka eyishumi waqala ukuba nothando lokubhaka eneminyaka emine nje vo. Uthi ubevamise ukubukela inhlelo zokubhaka ku-YouTube. I'm a self-taught baker. I used to watch YouTube and Cake Boss. My first cake came out perfectly and it was a sponge cake. Nokutheke ngokuhamba kwesikhathi wafundisa ngisho nomama wakhe ukubhaka. Ufundise nami ukubheka. Mina bengingakwazi ukubheka at all. Hayi isikoni sami bese ngakushaya phansi. Uthe eseneminyaka eyisikhombisa wazivulela elakhe ibhizinisi lokubhaka imase delicacies. Ubhaka inhlobo ezihlukene ke zamakhekhe awathengisela ngisho nothisha esikoleni aphinde ke abhakele nanemncwabo imbala. Abantu bafuna amabhakethi omncwabo. Enhlizweni yami kungathi hayibo bayazi ukuthi lo muntu ababheka aba-order kuyo ungakanani. But she managed ngazo lezandla ezincane. uMasiho obuye abe yimbongi uthe ukusuka manje iphupho lakhe ukuthi abe nendawo azosebenzela kuyo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguslindo kuhle Gumede eSoweto.